lalela ukuthi uthini uNkulunkulu. Uthi kwincwadi kaJoshua chapter 1, angikuyalanga yini ukuthi number 1 ungesabi. Qina ume isibindi. Ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho ngiyakuba nawe nayikuphi la uyoba khona. Angikuyalanga yini ukuthi ungenze njani ungesabi. 2 yenze njani qina ume ini isibindi. Ngoba uzofuna ukwakha amaplano okwakha abonakala ngathi awekho. Aseyakudinga ukuthi ungenze njani ungesabi. Kodwa uqine ume ini isibindi. Ebese uyaphikelela ekuthenini mina ngifuna ukwenza njani ngifuna ukwakha. Uyibona imali kuthuse na uthi ubheka ku bank account imali ayikho. Neyokuqala lokwakho ufuna ukwakha. Kodwa wenza njani ungabi novalo. 2 ube nesibindi sokuthi egcineni ngizokwenza njani ngizokwakha. Ukuthi kanjani nawe wazi kodwa uNkulunkulu unjani uyazi. Nikhona bazalwane. Bheka mina ngizokuthandazela khona manje. Uhamba uye kudokotela. Udokotela akutshele athi ukugula kwakho akureverseki. Yini efika engqondweni nasekutshelwa kuthiwa sewuyagula kureverseki? Fika ukwesaba. Ukwesaba kuthini? Kuthi ngizofa. Nikhona bazalwane. Mara ke sikhulumeni iqiniso. Udokotela udalo ubani? Angizwa? Ingqondo uyithathephi? Wena udalo ubani? So nakukhuluma udokotela angithi udokotela sibadeleleni nengizwe kahle. Nakukhuluma udokotela kusuke sekugcinile. Akugcini. Ngoba nobabili nidalo uNkulunkulu nedwa omunye usemagunyeni aphezulu. Alenta ayifundeleyo. Nawe ogulayo usemagunyeni akho okumukela le report oyiphiwa udokotela. Mara lokusalayo nonke ninamnikazi munye okuNkulunkulu. Uma ke yena athi awufi ngoba ushezwini lakhe kusho ukuthi ngenjani bazalwane angifi. Uma yena athi angiyiphansi ngoba kusho izwi lakhe kusho ukuthi angiyiphansi. Uma yena athi ngizophumelela noma isimo engiphila phakathi kwaso siyayiphika impumelelo kusho ukuthi ngizokwenza njani ngizophumelela. Ayu aware ukuthi kunezimo la simthandaza ngikhona uNkulunkulu kubonakala ngazathi uNkulunkulu akekho. Athule ngazathi akekho. Kwenzeke ngapha nangapha emaceleni akho kodwa kuwena kungenze njani kungenzeki. But ukuthi akwenzeke akusho ukuthi uNkulunkulu unqabile ukuthi kwenzeke. There are things kwesinye isikhathi uNkulunkulu angavumi ukuthi zenzeke ngesikhathi oyifuna ngaso. Hayi ngoba ngeke akunikeze zona. But ngoba uNkulunkulu usuke ekuprepare ukuthi you must be physically fit for this thing. You must be spiritually fit for this thing. You must be emotionally fit for this thing. Nikhona bazalwane. Uthola ukuthi uNkulunkulu usaphundla amahlathi nezitha ezingamelana nalento othini othi uyayifuna. Nikhona bazalwane. Not ukuthi uNkulunkulu unqabile akanqabanga. Nethi kunezimpi asazilwayo. Kuyothi nasezilwiwe lezimpi bese yabona ukuthi manje lento seyimfanele lo muntu. Bese yenza njani? Abese yayehlisa ayehlisele kuwena. Nikhona bazalwane. Ngiyaphinda futhi ayikho into ongeke ukhone ukuyenza as long uphila kulomhlaba and as long unoNkulunkulu empilweni yakho. Bese lithi iBhayibheli kuIsaya asikho isikhali esenzelwe wena. Elesizulu likhuluma kamnandi sithi asikho isikhali esilolwelwe wena esiyo phumelela. Asikho isikhali esilolelwe ngoba leli gama lithi esiloliwe okusho khona ukuthi isikhali sesinjani bazalwane sesikhona and sesinjani sesiloliwe. But imistake ukuthi basilolele wena
once baze basilolela wena asisakwazi ukuphumelela because izwi lakho lisho njalo. Nikhona bazalwane, once basilola babiza igama lakho asinamandla okuphumelela. Asiphumeleliswa ukuthi mhlambe bekuyisibhamu angeke sikhona ukudubula, sizodubula kodwa singakhona ukuphumelela, singayenzi lento okufanele siyenze ngoba silolelwe bani? Silolelwe wena. Bakulolela istroke bathi sokubulala, sifike sishaye but singenzi njani? Singakubulali. Abese yafika umpostoli akuthandazela uphile ngoba asikho isikhala esilolelwe wena esiyokwenza njani bazalwane? Esiyophumelela. So noma bangayilola but azinamandla phezulu kwakho. Why zingenawo amandla phezulu kwakho? Ingoba wena kufanele ugcineni wenze njani? Uphumelele. Kufanele ugcineni wenze njani? Unqobe. Nikhona bazalwane. So kunezinye izinto bazalwane iphutha elikhulu esilenzayo elokuthi thina siphila emoyeni nasesontweni. Ngibhekeni sengiyothandaza. Le ngifuna uyibambisise. Nasesontweni singena kuphi? Mara nasemakhaya singena emoyeni. Siphile enyameni. Nikhona bazalwane. Ngikhuluma ngokuthini? Ngokuphila ezweni likamoya. Nawu la isontweni ninonke nithandaza. Kuthi namhlanje sixosha amadimoni. Sithi naso waxosha uzwe lo moya ukuthi hey la madimoni enze njani? Ayaxosheka. The same spirit, you must inherit it and use it in your household. Nikhona bazalwane. Noma sewunjani sewuwedwa. Nawu la isontweni ubona ngazathi yonke into izokwenzeka izoba right. Nawufika ekhaya ifika iCland hayi. Yazi umpostoli bedlala ngawo. Nje ungakha wena. Nje ungathola umsebenzi ocacile wena. Angithi sewuphumile lo muntu kuphi? Emoyeni. Sewukuphi? Senyameni. Ngoba inyama ikhomba amandla akho nezikhwepha zakho ukuthi ziphelelaphi. Mara umoya ukukhomba lokhu uNkulunkulu akushoyo. And umoya ukwenza uhlale ukholelwa kulokhu uNkulunkulu anjani akusho.